Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande uyakubingelela Ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu osithandayo sihlanganisayo futhi namhlanje. Angidlulise ukubonga bafowethu ngiyabonga ngiyabonga ngane zakwethu hawu ngiyabonga bazalwane ngiyabonga ningabakwethu nina hawu nabaletha abantu Kanti benihlaleleni vele, benihlaleleni ake ningixoxele. Ngikhuluma nje izolo ntambama sekuthutheleka abantu abangaka. Hawu, hawu, yazi ningambulala umuntu nina. Hawu, nihlezi nabantu kanti. Mina bengithi kuzoqala mhlawumbe namhlanje ushintsho lokuletha abantu. Navele nashintsha khona izolo. Ngiyabonga, ngiyabonga. Ngiyajabula uNkulunkulu ngiyambonga ngani. Yazi ngiyambonga ngani uNkulunkulu kuzowenza umahluko. Ngiqale ekuseni ukuba busy ngabo silokhu ngibhizi ke ngalaba bantu ngoba ngivuke entathakusa ngaphusha ama messages asemadala ngapha ku 083. So mangiqeda ku 083 ngase ngena ke ku 063. Ngingene manje ekuseni ngibhizi naye njengamanje u 063 ngiyamthemba kuNkulunkulu kakhulu ukuthi uzosisiza sonke. Ngiyabonga ngiyabonga bazalwane ngiyabonga. Qhubekani umqhele wakhe ezulwini kuzoba ezakhe izono ezositshekelwa senze izwi ekhaya lezwi kuphela nje. Hayi-ke angibonge ngizoqhubeka ke inkonzo yethu uLuka chapter 9 verse 23 kuya ku 27. Asiguqe sikhuleke. Masithandaze. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, sibonga ithuba osipha lona. Ngiyabonga Nkosi ngabantwana bakho asebevele babaletha abantu, babusise Nkosi, kuthi naloyo ongakabalethi abalethe. Isibusiso sakho asihlale phezu kwalowo naloyo Nkosi oletha abantu. Abantu abafani uNkulunkulu wami onomusa, abanye bayanikela ukuze babusiswe, abanye abanakho kokunikela, abanye abasebenzi kodwa sebeyikhethile indaba yokuletha abantu ukuze babusiswe. Babusise Nkosi kube umqhele wabo kwelizayo. Siyakubonga-ke uNkulunkulu wethu siyanqaba ngeke sivume ukubuyela ngaphansi ka-10,000 sesingaphansi already kodwa ke Nkosi abantwana bakho indlela abeza ngayo sengathi sizobuyela seqe ku-10,000 siyakubonga Nkosi kakhulu ukuthi ubasizile babaletha abantu sesikhulekela ukuthi bangaphumiki bahlale ngiyacela ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa bangcwele. Asingeneni ke ezwini lethu lanamhlanje. ULuka chapter 9 verse 23 uthi wayesethi kubo bonke uma umuntu ethanda ukuze emva kwami makazidele. 2 athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla 3 angilandele. Eh yabona lamagama ngifisa siwabukisise ngifisa siwabukisise. Uma umuntu ethanda uyathanda nokulandela uJesu, uyathanda nokuhamba emva kwakhe. Lithi lelizwi uma uthanda akekho ophoqiwe uma uthanda. Vele ngakhumbula leli elikwisambulo lapho ethi ngimi ngasemnyango ngiyangqongqotha. Uthi ngimi ngasemnyango ngiyabheka. Isambulo chapter 3 verse 20 uthi bheka ngimi ngasemnyango ngingqongqotha. Uma umuntu ezwa izwi lami avule umnyango ngiyakungena kuye ngidle naye naye adle nami. Akayiphoqi indlela yokungena, he doesn't force his way in. Cha umi nje uyanokha. Kukwena ukuthi uma uzwa izwi lakhe umvulele noma ungamvuleli. Njengoba esho namanje athi uma uthanda ukuza emva kwakhe, uma uthanda ukuba umlandeli kaJesu. Baningi abantu bazibiza ngabantwana bakaNkulunkulu kodwa bayazazi ukuthi abayibona. Baningi abantu bathi bamthanda uNkulunkulu kodwa bayazi impilo yabo iyaphika ukuthi bamthanda. Banesimo sokumthanda kodwa amandla akhe bayawaphika. Bheka, ngimi ngasemnyango ngiyangqongqotha. Uma umuntu ezwa izwi lami avule umnyango, ngiyakungena. Kodwa futhi uma ingavuli, ungathi uzothi ngeke ngingene. Kodwa uma esengenile uzodla nawe, nawe udle naye. Njengoba sidla nje isidlo sasemini sezwi likaNkulunkulu. Manje-ke kuyafana-ke nangapha ku-23, uma umuntu ethanda ukuza emva kwami, uyathanda nokulandela uJesu. Uyathanda nokuba umlandeli kaJesu. Wakuthenga ngenani elikhulu. Lachitheka igazi lakhe. Wezwa ubuhlungu. Wabethelwa esiphambanweni. Engakabethelwa, wafaka umqhele wameva. Bambhuqa. Bamthela ngamathe. uNkulunkulu uqobo lwakhe. Bamthela ngamathe. Bamhlaba ngezimpama. Benzelana unkatho ngezingubo zakhe. Ngenxa yami nangenxa yakho. Kodwa wena usangabazi ukumlandela. Usasibona isono singcono kunaye. Usathi uyahluleka wena ukumlandela. Ubeke izaba, uhlulwa amaphupho amabi, uhlulwa inkanuko, uhlulwa imizwa. Awukakafi maqondana nesono, kodwa yena wafa ethwele izono zethu. Awuthandi ukumlandela, awuthandi ukusondela kuye. Uzokusiza. UnguNkulunkulu ophilayo, unguNkulunkulu oyikho konke, uNkulunkulu oluthando. Uyalidinga uthando. Khona abantu emhlabeni abathi mina ngifuna uthando, aze adayise ngomzimba wakhe ngoba ufuna uthando. Angisho udayise ngoba ubiza imali, ushintsha amadoda njenge-underwear ngoba uthi ufuna uthando kodwa ngeke uluthole. Ushintsha abesifazane njenge-underwear ngoba uthi ufuna ozokuthanda kodwa ngeke umthole ozokuthanda njengoJesu. uJesu uyakuthanda, nawe mthande. Ungamthandi ngoba mthande noma ngabe kwenze njani, mthande ngoba uyakuthanda. Wadela ukuphila kwakhe many many years ago. Bungekudela okwakho ukuphila namhlanje. Unikele ukuphila kwakho, uhlukane nesono, uhlukane nokuhleba, uhlukane nokufeba, uhlukane nokuphinga, uhlukane nokweba untshontsha, uhlukane nenzondo, uhlukane nolaka, uhlukane nenhliziyo embi, ashintshe akunikeze inhliziyo ethambile, uye kuba nenhliziyo eqinile yetshe. Uyakuthanda, mthande, mnike uthando. Uzokuhola kuholela emadlelweni ahlaza. Ngisho kuthiwa usuhamba esigodini sethunzi lokufa, uzoba nawe. Ngoba ithunzi lokufa linzima, uma usesethunzini lokufa kuqhamuka labo obusebenzela kubona. Uzolandwa amadimoni. Bonakala omunye efehlina, omunye uyafa uhwaqabele. Ithunzi lokufa lifikile. Yena ngeke akulahle, ngeke akudele. Uyohlala ekuthanda njalo kuze kube sethuneni. Uma ke uqhubekile nawe wamthanda, uyoze ungene ezulwini ekuthanda. Uthi ke uma uthanda, ngiyabuza mina ukuthi uyathanda yini? Uma uthanda ukumlandela, uma uthanda ukuba umlandeli wakhe, zidele number one, deny yourself, zidele. Yazidele lesilungu likubeka ngenye into, deny, ziphike, ziphike. Kwenzani ukuziphika? Ukuthi uthi uma ugqoka isudu, ugqoke kahle ingubo yakho kanokusho, imoto yakho isimpantshile, ulale phansi ngesudu yakho, ufake ujeke, uyijeke, uzidelile lapho. Ngoba uma uzolala lapho uthi wena ufuna ukujeka ukhiphe ushintshe isondo, bazofika iy'gebengu ziyithathe imoto yakho. Zidele wenze umsebenzi abangathi abanye awukufanele. Ngani uJesu wazidela? enguNkulunkulu, eyindodana kaNkulunkulu, wehla wadela ubukhosi ezulwini, wadela ingcebo ayibekeleyo, wazoba umuntu, wangena enyameni, wazoba ingane, wancela ubisi. Wazoba ingane, wazingcolisa, wazigakela, wafaka inapukeni ngoba elanda umphefumulo wami, elanda umphefumulo wakho. Uhlulwa yini wena ukuzidela ngendoda esebenze kangaka? Uhlulwa yini wena? Khona izinto ongakwazi ukuhlukana nazo. Ingcebo yakho awukwazi ukuhlukana nayo. Mhlawumbe unengcebo oyitholayo engasile, oyithola ngendlela engafanele. Mhlawumbe udlala umashonisa, uthi ngiyaziphilisa. Kusizani ukuyiphilisa okwesikhashana bese ugcina esihogweni? Kuzokusiza ngani ukuziphilisa okwesikhashana? Hayi mina ngithi buya mntwana buya, woza. Musudlale musudlala izinto ezizokufaka esihogweni, musudlala ngomlilo. Musudlala ngomlilo. Vuma izono zakho uye kuba isigqila sesono. Ngoba wenza isono isigqila sesono. Jesu uzokukhulula ube ngokhululekileyo impela. Zidele. Abanye bacabanga ukuthi kuwumlingo nje. Sengamukela uJesu. Zathethelelwa izono. Kodwa mina ngihlushwa ukuthi kukuhlupha kanjani ukuthi wamukele uJesu. Futhi awuzange umamukele. Athanda ubani athi umuntu ngisindisiwe ngabhabhadiswa. Kodwa ngihlushwa amaphupho amabi. Awusindisiwe phela ngihlushwa amaphupho amabi. Udinga ukusindiswa. Usindiswa kanjani uhlushwa amaphupho amabi? Ngasindiswa, ngathethelelwa izono, ngabhabhadiswa, kodwa inkanuko iyangihlupha. Awusindisiwe phela. Usindisiwe akahlushwa inkanuko. Kodwa sophambanisa izinto kuze kube nini? Ngasindiswa, ngathethelelwa izono, kodwa mina nginenhliziyo embi angikwazi nje ukuxola. Awusindisiwe phela uma ungakwazi ukuxola. Uma ungakwazi ukuthethelela. Hawu awusindisiwe mntakababa. Mina ngithi woza kuJesu uzothola ukukhululwa esonweni. Ngasindiswa. Ngavuma izono zami, ngathethelelwa. Kodwa kunento engihambayo. Kunento ehlalihlala ingihlasele. Kunento engeke ngizwe ngathi iyangena esithweni sami sangasese. Kunento unezinto kodwa uthi usindisiwe. Iyo-ke lento ekuphazamisayo ukuthi uthi usindisiwe ungasindisiwe. Vuma ukuthi awusindisiwe bese ufisa usizo lokusindiswa. Ukusindiswa is to be saved, ukuphepha entweni eyingozi kuwena. Ake ngikhulume ngalo mfanekiso, sikhuluma ngokusindiswa. Enye inkukhu yazitholela ikhaya emobeni lokuthi ibeke amaqanda. Yawabeka amaqanda, yawabeka amaqanda, kwafika isikhathi sokuwafukamela, yahamba yayowafukamela. Achamisela kwaphuma amatshwele. Kuthe amatshwele esemancane nje engakakhuli nakakhulu, ewafukamele. Kanti usuyashiswa lo moba. Washisa umoba lashiswa ipulazi lomoba. Yaqalaza ngaphambili inkukhu yabona umlilo. Yaqalaza ngemuva yabona umlilo. Yaqalaza emaceleni yabona umlilo. Yathi ngeke ngidedele ngisuke ematshweleni ami. Yahlala inkukhu ematshweleni. Wafika umlilo. Wafika umlilo. Hhayi kuthe sekudlulile konke sekufike laba abawukhehlayo umoba manje usushila ngithi hawu leli tshe leli yitshe yini le kukishile zishile impaphu yafuseka yaba mnyama yangcola. Ayikhahlele leli tshe lo muntu mayikhahlela kuphuma amatshwele aphilayo ngaphansi. Awu inkukhu ishile yafa ifukamela amatshwele. Anjani la matshwele? Asindisiwe. Asindiswe ubani? Unina wawo. Yilokho ukukusindiswa. Usho kanjani ukuthi usindisiwe usaphila esonweni? Awusindisiwe, awusindisekile. Ngifuna ukukutshela ukuthi kwenzeka kanjalo ngoJesu. Wafa esikhundleni sethu, wasifukamela ukuba thina siphile. Wafa esiphambanweni ethwele izono zethu njengaleyo nkukhu eyayifukamela amatshwele ayo. Yafa asinda amatshwele. Wafa uJesu ukuze sisinde, ukuze sisindiswe. Usho kanjani ukuthi usindisiwe usantshontsha? Usho kanjani ukuthi usindisiwe unemizindlo emibi? Usho kanjani usindisiwe unemicabango emibi, kudlala iy'thombe zabanqunu engqondweni yakho? Usho kanjani ukuthi usindisiwe? Mina ngi-understand noma asisalazi igama lokusindiswa kusho ukuthini. Ukusindiswa ukuphepha, uphephiswe entweni owawukuyona. Usindisiwe na? Uma uthanda, ngiyaphinda, uma uthanda ukulandela uJesu, zidele. Point number 1, zidele. Uzidelile yini wena na? Uzidelile yini? Ngiyabuza, zidele. Deny yourself. Akulula. Yebo, mhlawumbe ukuvuma uJesu kulula, kusho uRoma 10 verse 9. Mvume njengenkosi, umenze inkosi, mvume ukuthi uyinkosi. It's very easy. But mase kuthiwa bhala izono zakho, uyotshela omunye umuntu ngoba yena ezokukhulekela, ngoba yena esalidiliza udonga. Hayi, akulula, akulula. Ngiyakwazi, ngiphuma kukho, ngiyakwazi. It's not easy. Kodwa kufanele ukwenze kuze uthole ukuphila okuphakade. Kufanele ukwenze kuze inkosi uJesu ibe nawe. Kufanele ukwenze kumnyama kubomvu. Uyathanda ukuze emva kaJesu na? Zidele. Nehlazo elingakanani ulikhiphe. Enganeni awathwala ihlazo. Isiphambano siyihlazo. Angazi uma uyakwazi lokho. Ngofunda uDeuteronomy 21 verse 22 23 uthi uma umuntu enzile isono esifanele ukufa abulawe, umphanyeke emthini. Umuntu wenza isono kuphanyekwe emthini. uJesu waphanyekwa esiphambanweni engasenzanga isono. Ngenxa yezono zethu waphanyekwa esiphambanweni. Kuthiwa uma umuntu enzile isono esifanele ukufa, uyobulawa ngokubethelwa esiphambanweni. Verse 23, isidumbu sakhe asiyukuhlala bonke ubusuku emthini. Kepha wombela nokumbela ngalo lelo langa noma ngalo lolo lusuku, ngokuba ophanyekiweyo uqalekisiwe nguNkulunkulu. Usuzwile-ke? Umuntu uma enza isono esifanele ukufa, ubethelwe esiphambanweni. Akufanele ahlale ubusuku bonke esiphambanweni, ngoba uqalekisiwe uNkulunkulu. Ufuna ukumbelwa emgodini ngalo lelo langa, ngoba uqalekiswe uNkulunkulu. Ukuba angalingcolisi izwe, umuntu obethelwe ungcolisa izwe lakini akunika lona uJehova uNkulunkulu wakho libe ifa lakho. Exactly lento eyenza uJesu. Ingakho phela uNkulunkulu wabaleka wathi uJesu, uNkulunkulu wami, uNkulunkulu wami, ungishiyelani na? uNkulunkulu wamshiya, uNkulunkulu wahamba. Uhambelani uNkulunkulu? Ngoba uthwele izono zethu. 1 2 ngoba uqalekisiwe. uJesu waqalekiswa ngenxa yami. uJesu waqalekiswa ngenxa yakho. Kwabiza ukuthi-ke laba ayeqalekiswe nabo belenga nabo ukuze bangahlali ubusuku bahambe oqedelwa. Banqanyulwa imilenze ukuze basheshe bafe. uJesu azange kuphulwe nelilodwa lamathambo akhe njengoba aprofetha uDavide. Akuphulwanga nelilodwa lamathambo akhe. Kuba bamthole esenjani? Esefile. Wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Uthi uyakuthabatha ukuphila, abuye akubeke yena ngoba akafi, uyakubeka ukuphila ezandleni zikayise. Wakwenza lokho ngoba ethanda wena. Wakwenza lokho ngoba ethanda mina. Yini pho singamthandi? Yini pho singazideli? Wazidela. Waba isiqalekiso kuNkulunkulu. Waba isiqalekiso emhlabeni. Kwafanele asheshe ambelwe ukuze angangcolisi izwe. Izwe elinjani? Elivele lingcolile. Izwe elinjani? Elinokungcola. Kahle hle wayezobe engcolisa izwe elingcolile. Kodwa ngoba uNkulunkulu ufuna kwenziwe izwi lakhe, Lenziwe izwi lakhe. Wenziwa njani uJesu? Wambelwa. Wambelwa. Ukuze angalingcolisi izwe ngezono zikabani? Zethu. Sekuyena manje uzongcolisa izwe, akuseyithina manje. Kwenziwa yini lokho? Ngoba useyithwele izono zethu. Hlukana-ke nesono. Izaga 28 verse 13 ufihla iziphambeko zakhe akayokuphumelela, kodwa ozivumayo azishiye uzothola umusa. Vuma izono zakho mntakababa, uzishiye. Mawusuqalile nje ukuzibhala, hlukana nazo. Musuhamba ukuqhosha uthi usindisiwe kunezinto ezikuhlulayo. Usibalela iminyaka wasindiswa yona kodwa kukhona izinto ezisakuhlula. Ngoba umuntu isigqila salento emehlulayo. Kodwa uma indodana umuntu imkhulula uba ngokhululekile impela. Niyakulazi iqiniso, neqiniso liyakunikhulula. Masiguqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu. Sisakhulume ngani? Ngokuthi uma umuntu ethanda ukuza emva kwami makazidele. Sizozwa ukuthi uNkulunkulu uthini kusasa ngokugcinwa inkosi noma sisaqhubeka nesigaba sokuzidela noma sesiyadlula siye ephuzwini lesibili ukuthi emva kokuzidela wenzani. Mangiguqe ngithandaze. Baba ongcwele, Baba olungileyo, Nkulunkulu wethu onomusa, siyabonga, siyakuthanda kakhulu ngoba wena wasithanda kuqala. Siyabonga Nkosi, siyezwa ukuthi uma sithanda ukukulandela masizidele. Sifundise ukuzidela okuyikho, sifundise ukuzidela okunomphumela, sifundise ukuzidela okuzokuthokozisa. Dumo lonke Nkosi linikeza wena, busisa kube yilona loyo olalele le nkonzo, ubusise nalo ozoyidlulisela kwabanye, mbusise Nkosi, ubabusise abangenisa abantu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa. Bangcwele akekho ufana naye, akekho njengaye. Baba uNsibande useyavalelisa. Uthi uJesu Kristu inkosi.